Oh, okay, yeah. Mama. Oh, Gambona. Sure.
Sassushi. Magahle mntanami.
Ragazzi,
Umthokondlovu ya umthokondlovu wanje umthokondlovu siqedile izovela nangu uzalo yaphansi yabo lokho njengami yena umnazo wathi sengiyabona mina ngiyasiza ngiyamfutha hayi inkinga futhi kumele nganakuthi Bana ngiyakubona isikole lapho. Hayi ufunda abantu. Ufunda abantu. Obale. Ufuna la ividiyo yakhe. Hayi. Lokho bayithola. Kuleke namakhaya. Alewa. Uthe adlula lapha
azela khekhe ngekhale oh mama bebekile makhekhe odingahamba ngolithatha mina manje ngakho ukuthi uzolithatha Hey,